udokotela ngi-pregnant. Wathi nje umithi wena? Usho udokotela. Uyazishona i-uniform iyaqhilika iyaqhumoza. La wena, ngathini kona ukulala nabafana? Ngathi ngingalali nabafana. Manje ukwenze kanjani? Angizange ngize ngilale. Sasimile. Wena ma wathi mina ngingalali nabafana futhi mina ngizange ngize ngilale nomfana. Wathenjiwe ngicabangela wena. Uyazi mina isifiso sami bekukuthi ugane ngaphambi kokuthi ungene kuyo yonke lento yenzayo. Ngcono kodwa ngoba uhulumeni uzoyondla ingane yami angeke ngilonge ukuhlupha. Uzoyondla ngani uhulumeni ingane? Le mali le engathi shu asiza ngayo. Usuke ngenzela ukuthi ngihambe nofuna izingane ukuze ngithole ukwenzela abantu abaxakekile. Hayi umuntu ozovela ahambe nje ayofuna ingane ahambe ufuna ingane yonke indawo le. Nami mangiblame wena wathi ngingalali nabafana futhi mina njengoba ngisho nje angizange ngize ngilale mina sasimile. Wawushongo wena ukuthi kanti mina ngingamitha noma kuthiwa simile njena. Yanginonele ngulu. Wethe nje. Uyazi ukuthi mina ngagane emini kaBhangile otholwa. Ubaba wakho nje ayikho into angayenzanga ngaphambi kokuthi ngithole nini. Uyangicabangela kodwa kahle. Sekufanele ngithinike futhi ebandleni awu kodwa uNkulunkulu wami. Ngizokhuleka ngithinike kulezi insuku. Awulona kodwa iphutha lami wena wathi ngingalali mina nabafana mina ngizange ngize ngilala ungitshelanga ukuthi waqona ukulala kuphela kwenza umuntu abe pregnant. Iyona into efundiswa esikoleni le. Iyona into efundiswa esikoleni le. Uyazi ke ntombazana uzohlukana nokuya esikoleni ke manje uzohamba uyofuna amatoho. Uzohamba uyofuna amatoho ngoba akekho uthisha ongafundisa ingane emithi njengawe nje. Ngoba uzoba nochukula phakathi uyaliswa noma uyathandiswa. Hlukana nesikole. Ngize ngihlukane nesikole. Awunomnqofu Thenjiwe. Ungunomnqofu. Ngizwe ngawe mina uyena ubaba wengane yami. Please subscribe to my YouTube channel for more videos. Subscription is free. Mahala.